Ngathi umdobo. Hawu, from nini kuwumdo? He, hayi, umuntu uyajika shem, yazi uyajika. Usuthi usuthi imali yami, sokuthi ipapa lami umdoko. Ngisuthi imali yakho. Usuthi. Hey guys, I'm so confused. I don't even know what to say because He, hayi, uyangijwayela Yeah, shem. Uyangicela uqoqe impahla zami, nengizoza ngizozilanda lapho. Nawe ne. Ah, ah, angifuni nokwazi, ngicela uqoqe impahla zami, ngizoza ngizozilanda. Uwe bani uwe noThulu. UThulu yena ungiphathakile, at least ni-two kuphela, yabona, abekho baningi. Ukuphatha grand ngani? Ngani ukuthi alale nawe? Understanda yena. U-understandani ukuthi awusebenzi, umdala usebenza? Hey, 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 i-patient, unamanga, unamanga shem. Hayi, unamanga, yabona, ugirl unamanga. Nawe kuwe awukho yi-one, akafani nami. Nje yapela. Ah, ushem, abangani bakho bazokukhohlisa. Yes, uzohlala lapho kini nomamakho, lokulalelana nabangani bakho kunini ukukhoza ngento eyani seyekela. Hawu. Uma ungayuzi condom. Ehe, so yazi nokuthi angiyisebenzisi or ngiyayisebenzisa. I-cure vele bangaba nama-Ferrari nama-Porsche, mara i-cure Umona shem lokukhulumisayo, umona. Condom. Yawazi umona uwe lokukhulumisa so. Maybe sokulate, sokulate, sebakujikele. Sebangijikele. Sebakujikele. Can why this guy is talking like he knows something? Angazi, angithi uthi utshela abangani bakhe, angithi uthi utshela abangani bakhe, so mina ngazi asikabe bone-proof ukuthi ya ungibonile. So okay, so what is the way forward here? Ucanga ukuthi ucanga ukuthi angikubonanga? Uyazi ukuthi ngiya-assume. Hayi, ngisendele isithombe, ngisendele isithombe, uyividiyo nayo, awungisendele something ngibone i-proof nyani. Uzokhuluma ngomlomo, uyokhuluma ngomlomo. Ngithe ngicela uqoqe impahla zami. What is the way forward? Ufunde ukuzithanda. Ufunde ukuba loyal, ucommit kumuntu oyi-one, because uwe nami ongenza ukuthi My Mina sister, bebe nami. Ayi, uyahlanya lo. My sister. Lo uyahlanya. what is the way forward? Oyaziyo nje. From kuye naye. Mawubona ama-four-five, Nix mawubona shona. nje le moto. Ngiyamyeka, ngifuna ukulanda impahla zami. Hey, awuthule mani, awuthule tu. Yena ukhuluma into ongayazi, uyangibhora nje manje, uyangidina kahle kahle. Uyanginyanya, ngisithande. Nawe ziqoqe, umdala, uhambe ufuna umsebenzi, ukhalela umamakho. Uhasile so that ube independent. Wenzele- Wazi independent wena unjani? Nami ngiyazenzela baba. Uzenzela ini? Ini? Futhi ne-underpant manje. Thank you, ngcono ngoba uyazi. Ngcono ngoba uyazi ukuthi awukwazi nokuyi-afford. Uzenzela ini? Ngani? Akunandaba. Ngani? Ya, ngiyazenzela. Sisi mani, awuzithandi. Njalo, Utshela mina ngiyazenzela. ngokuzithanda, wena uyazithanda. Mina, ayi, angifani nawe. Awufani nami ini? Dependela kwabantu abaneyimali. Awazi nokuthi imali zakhona mele bathwele ngazo. Yo, uyanginyanyisa shem, yaza.